Prophet ngiyoba nabantwana mhlawumbe 6. Kuhlale kunomsindo nje lapha ekhaya. Ilanga la Seliyashona. Thandeni Nkosi yami. Uwe. Phefumlo wami. Jesu bazalwane eThekwini. Awu amen. Hayi bo amen. Thank you Jesus. Athatheke kuthiwa sibulise baba uBishop nomama. Cela ke sibashayele izandla ngegama lenkosi and celebrate them in our midst. Sibingelela bonke abafundisi abakhona, iy'nceku zenkosi nomama bakazo, egameni likaJesu, amen. Usithole nomama wakhe nawo siyababulisa ngokukhethekile. Nobaba uMqadi abangizwile nayizolo nomama wakhe ngibabonile. Ya baba bami ibongo ezinye ziyaphunyuka. Nobaba uZulu asimbingelele nomama uZulu sengizwile ke into enhle kangaka ndaba ezitha ukuthi waphumisisa. Ake sibashayele izandla. Sibingelela nalo mama wase-Adams, lo mama onodlame kangaka. Haleluya. Wenza izinto zenzeke. Yabona ke funeka abantu abanjengalaba sibagcine eduzane ngisho. Sonke sifunde kubo ukuba nolaka oluhle. Into bayinaye abantu funa baze bathuke bayikhona ukuba hey zoba nenkinga manje lo muntu lo. Thank you so much ma, you have just made our night and our day beautiful. Cela simshayele izandla lona. Sizolo ke sibingelele omama angikayithembi kahle le microphone mhlobo wami, awuphinde uyithi kancane ingasho ukuthi tswi uyithi nje kancane wazabi ungiphi i-microphone ngoba my voice is my invoice, uzangibulala. Amen. At least nakho ngiyabonga Dlamini, ake nimshayele izandla. Ngibona umshado. Izolo ke sibingelele omama laba bafika ngolesithathu emzini kwasasebakhona. Njengoba mina Bishop into yami ngiyagwazana kanti iGrace njalo njengoba ngugwaza nje yozwa noma besebuza ukuthi kini bangafuna ezingakhi. Kanti lokhu kuhlaba nguhlikiza ngangikhonza nendoda eyayithethisela ukuhlala emkhukhwini phambi kwabantu ungahlala emkhukhwini omdala kangaka. Le nto uma uyemukele kahle uzobona ngenyanga elandelayo usunamandla e-12 rooms. Yathethisa omunye ubaba eshade yathi ungashadela ukohlale ku-one room nomfazi. Yazi ukuthi into ngathi kuhlungu kanti imuphe igrace. Uthe kuphele 2 months umuntu wadonsa u-12 rooms. Haleluya. So umuntu ke kaNkulunkulu enisuke uNkulunkulu aniphela funeka nimazi ukuthi umuntu onjani. Omunye wakwata lapha sengishumayela kwenye indawo wathi hawu kanti Nxumalo ushumayela kangaka. Buka mina university isonto ngaliyekiswa nguwe. Ngayiye ngithi ngawu nganguyeza kanzima. Wathi phela wena singanike ngama-coin thina sise-university singama-student ngapho uthi ngcono ngiyeke kwakusonto. Awu wawufuna ukunikela ngama-coin wena. Ngangizoyithatha phi imali ngise-university ukuthi sasinabo NSFAS lapha sonke. Wawungenawo R40 wena ukuthi ngeSunday R10, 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 10 into awungxabhaza. Ekhaya kuyiwe egcineni, ungakayi ekhaya. Impilo yakho fanele ithele izithelo la emhlabeni. And that's our duty as pastors. Afanele ube umfundisi okhonza nabantu abathule du. Wagcina nje ukubusisa imoto kakho. Fanele you must provoke what God has given unto you. Unazinto uNkulunkulu ayifaka kithi besithuma kubantu. Ngeke uthi umuntu ane-Shoprite ahambe yaba yaba. No. Funeka aphathe imali, aphinde aphathe indawo. Umuntu othunyiwe kunezinto zala athunywe khona funeka ayiphathe. Ya, kuzokuncipha nalabo bantu abazigcoba bona hamba akusiyo isudu ekhepheni yakhopheni yasa ningakujahi abantu basezulwini. Ningakuphuthumi. Akuyona isudu efanele iqualify ukuba ngumfundisi. Cha. Akuyona iBible school efanele iqualify ukuba ngumfundisi. Cha. Akuyona into yokushumayela kanti esontweni nawe uyashumayela yini ubaba engakunikeza. Ayisiyo indawo yokunikezana le nto le. Someone from above must anoint you and send you to the people. So that when you arrive among the people, imithwalo athwalwe yilaba bantu iyadilika ngoba kufika umuntu athunywe kubo awembethe izinto feni yakhophana sithe khaphaya ilima khaphana wele wele sopha yathathana hayi atakhoni yashana masoya ba. Hallelujah. Hallelujah. Sengize ngamthola, ngamthola, ngamthola. Sengihamba naye ngiyamlandela ngimtholile. Uma into yabantu oyakubo ungayiphethe kufuna ungasuki. Kwake wajama lo mfana amaNdebele athi kujama wajama uMoses before God wathi ngiyawufika ngithi ngithunywe ngubani anginayo inkinga yokuya eGibhithe. Iproblem yamaGibhithe akubhenywa insaka eGibhithe kunezanusi eGibhithe bangena bephinde baphume bafile. Ngangababona abantu abazama ukukhipha ama-Israyeli bangaphumeleli. Bazalwane bami sikhonza nabantu abathakathwe ngemithi emibi. Bawuthi usiza bona kulimala bakho abantwana ekhaya. Bawuthi usiza bona kulimala ibhizinisi yakho. Bawuthi usiza bona kulimala umshado wakho. Manje awukwazi ukuya kubantu nje ungaphatheka uzojama uthi uNkulunkulu ngizawufika ngiphethene eGibhithe. Ngizawuthi ngithunywe ngubani eGibhithe? UFaro uyabulala. UFaro unesidumbu. I can't just play around there. Wathi uJehova konakele. I am that I am is upon you, young man. Carrying a man from above. Systematically. We are not alone. Ah, uyajama lensizwa. Yathi kuveze ukuhamba kwakho nami ngoba lento ngithuma yona ngeke ngayibona ibulala abantu hey futhi. Futhi kwamina ngine-problem man, labantu ongithuma kubo mani bangazela izinto ezingakafanele. Wathi uJehova ufika ubatshele, wathi onginguye, onginguye has sent you. Sengakhumbula ingoma ethi nginguye, nginguye, hamba umuxelele uFaro. Yayithi le ngoma, mina nginguye, nginguye, libe sithi hamba umuxelele uFaro. Wayethi I am that I am, wayethi ngizoba yinto ezoba isisidingo salabantu ozawuhamba nabo, ngoba uNkulunkulu wethu akazizibi. He do not ignore the needs of his people. Ukuthi nginguye, ngamanye amagama ngizawufitha isimo, kodwa kuzawuya ngokuvula kwakho umlomo, ngizawuhlala kuwe. Wayesethi angigcini lapho. Number 2, ngifuna silungise into oyiphethe. Awathi wathi mfana, angikwazi ukukhuluma, angikwazi ukubeka indaba. Kanti wathi lo muntu okhuluma naye, akusiyo indaba zezindaba zokubeka lento, lento ifuna ube nento zawuyinikwa. Wathi uphethele nesandla, wathi ngiphethe induku. Wathi lahle phasi, lahle phasi, yaphenduka inyoka. Wathi phinda uyicosha, uyibambe, yaphenduka induku. Wathi hey, yabona ungakahambi, lento uyiphethe ifuna yenze lento ekuthiwa ikariso mraro ngesiNdebele, kanti abesiNgisi bathi it's a miracle, kanti amaZulu athi ngumangaliso. Wathi ngifuna yenzele wena umangaliso. When you see a miracle, I will boost your confidence. Ayongibuza abafundisi, mhlawumbe uthunywa wanikezwani wena? Njengoba ufica abantu benza iy'mvuselelo, wenza iy'mvuselelo. Njengoba ufica abantu benza ama-open airs, wenza ama-open airs. Awutholanga lutho. Waphatha induku lo muntu, waphatha no I am that I am. Usuyahamba ubheke eGibhithe. Na zikuphi izimvu lezi behamba noMoses? Hayi, akasayinto endaba yezimvu. Uzoholani uMoses njengoba aseyeke izimvu zomkhwe wakhe uJethro? Ngapho behola le ndoda ngokubhasopha izimvu. Niyazi ukuthi ngabe liyalanga lezimvu, kusho ukuthi zadla umphila wabantu lezimvu. Baba uzawuholani lo baba? Now God disturbed him for the sake of the lives of the people. Lalelani ke, sonke bazalwane bami, akufanelanga phambi kwenu nisho nezwe ngabantu abangadisturbwa uNkulunkulu ey'ntweni zabo, abalethe kwezakhe. No, you cannot just sit to be ministered by a man elokhu iyahlala ey'ntweni zakhe, akaziphume ndawo. Indoda ehlele ey'ntweni zawo njengoba zinja. When you meet God, he disturbs your plans so that his plan may prevail upon your life. No, yini into uJehova akudisturbe kuyo wakuthuma kubantu? UJehova kayona indoda ehamba namavila. Awuthi uhlula ukwenza izinto bese ngiyokwenza isonraha. Uba nezinto awumisa kuzo ukuze kwenzeke owakho umsebenzi. Mawuthi uvula indlela ivaleke, mawuthi uvuleke ivaleke, ngoba kuneyakhe kuphela ezo-operate. Open izwe alisithole ngunika le yoyodwa ezawubereka into le. Awuthi uthinte enye ayibereki, awuthi uthinte enye ayibereki, bereka le yakhe. Ufuna ungicele ukuthi Jehova, abafundisi bakithi, akukafanele ukuthi uma uzohamba noJehova ube umuntu osabayo. You must not be intimidated first by him. I know we must fear God, but you mustn't be intimidated first by him. Uma abanizwani, yima khona lapho, umtshela uma usujahe kakhulu, ziyele wena eGibhithe, ngoba mina ngifuna ukwazi ukuthi ngizawuthi ngithunywe ngubani. I-answer yalo muntu ongithuma uma ingaphumi, ngcono ziyele eGibhithe. Uzojaha nje ukuthi ngizwe uNkulunkulu engathi uyangishiya, ukhisa uthini? Because he must be specific. Uma ethi ungasebenzi ngizokondla, uhlale phansi uzoleta isho umbuzo, ngizodlani? Ngamakhola wanikeli awuzodla nge-timetable yamakholwa. Mina mangafuna ukuthi ngiyidlani, nginika macasukile avala, ngizodlani? Funeka asho. Manje kusuka indoda eCape Town ihamba ikufuna ingakwazi, ngoba ngakhuluma bavale umnikelo bonke labantu abasontayo, kodwa bekubona unemoto bathi uyithathe kanti unikwe. Indoda eqhamukile nje, ngoba into yasezulwini funeka bayibereke mani, bayingasebenzi kozazenzela. It must work, it has to work. Unabantwana as a man, unonkosikazi as a man, your vision as a man. Now this thing you are carrying, it must work one way or the other. It must work, and you must stand firm and say, "God, I'm not here to play. I want this thing you are putting on my head to work." Ngoba isebenza, uzawuma nakushonda banda khosemathe phaliyadodokusa. Wezwa abantu bathi you are anointed, so uthatha amathende uyahamba. No, yima la ukuze imibuzo efuneka uyibuze, kuphuma ama-answer. Ngimtshele makhona izolo, ngathi ngoba usuku ngibe nesidingo sa-5000, ngathi inkosi awulathi le 5000 ilanga lingakashoni, lelanga lashona lo 5000 ungakafiki. Ngamtshela ngathi yabona angikuvuleli sona, ngoba masikhuluma sona khona langa into ngiyikhulumile ingakenzeki, sengizolandelwa ngabantu abawu-300 baney'nkinga, ngikhuluma nalokhu ayenzeki. Manje ngisonisana umuntu uza kimi athi, "Mfundisi, nginekhandi lokuthi angiphatha mina 17 years, ngimbeka izandla liphele." Ngisontisana yini engiyinikiwe mina iyochaphaza, ngoba laba bantu baney'nkinga, baphethwe umuntu ofuna abe nento, kodwa babeka izandla, there is nothing that is happening. Ngiphethe kanjani? Ngiyabuza abafundisi bakithi ukuthi ngihola kanjani abantu kanti izinto zabantu angiyiphethe? And kuqala ngathi ukusokoliswa ngabantu ababizelwe. Phela 3 years ukhuleka into eyodwa, awazi nakukwenze njani. If it has to delay, fanele wazi, utshele lo mzalwane, God is saying you are going to be delayed, but you are not denied. You must know. Wazi uba indoda ndihola abantu, ufaka ithaya, awuzwa. No, it cannot be so. Angamanye ekhaya. No, it cannot be so. Direction should be clear before departure. If we depart from here, then what will be our resolution from these problems? And then, oh, emnandi, khonkosi yam. Hallelujah. Iso ndeze kuyo manje, bese uthi wemoya oyingcwele, bese uthi nqoba ngoba ize ngikufuze, Nkosi yami, ngiphinde ngibe wakho, ngibe ngowakho-ke. Bazalwane bami, bazalwane bami, bazalwane bami, makuhanjwa noNkulunkulu akujahwa, ngoba uNkulunkulu uzawuhanjwa naye forever. Akutatazelwa, ngoba uNkulunkulu uzawuhanjwa naye forever. Oh my God. So uma uzohamba noNkulunkulu ke, fanele nibe nayo imihlangano yokungahambi, imihlangano yesisusa sethu, osuka kanjani nayo. When you look at Jesus, uJesu never took any departing point nabantu abangahlalanga nabo umhlangano. Uyabona, kuqala ngathi namhlanje ukuba ngamakholwa esesendleleni, sesiyashukuma, awazi ukuthi onjani uNkulunkulu alusha kuze sesiyashukuma, ake kusondele kimi, sesiyashukuma. Uthola ukuthi even ukuba la ebandleni sesiyashukuma, nawe awazi uzofunani lapha. Uzwa kuthiwa kunabomama abayithuka bangakufuni, so uyayekela kanti wena wabofunani labomama, ngoba fanele wazi into oyilandelayo laphana kulo mbono olandelayo. Funa kulandela abantu abangakufuni baze baxabane bodwa, wena ulandela umbono, ngoba awuzanga kubo, wabafica bekhona, wazi into wayizela. Now the problem is that we take a move without discussion. Sithatha uhambo singakaze sikhulume lutho, maluqala kuba nzima phakathi, siyahlehla, ngoba vele nalo hambo sasiluqalele ngokuthanda ukuhamba. Angiphinde futhi, ayingiphinde futhi, kuba lento ngiyasheshisa, ngikhuluma nabaholi, ngikhulume nabazalwane ngesikhathi esisodwa. As a man of God, you ought not to take uhambo. Ngenxa yokuthi uyazizwa une-ability, iy'nyawo zakho, thank you sir, iy'nyawo zakho ziyanyathela ziyaphambili, bese uthi, "I am going to go, I'm going to go." Kukhona abantu abanesiphiwo kodwa abaqale uhambo engakasho obanike isiphiwo, ubanike nje isiphiwo kuphela, bafuduka. Sikhona isiphiwo, siyasebenza, kodwa ke manje uhambo alukho endorsed, therefore alunazithelo lolu hambo luhanjwa yilaba bantu, ngoba uhambo lwe-self giving, bazinike bona uhambo benikwa yiziphiwo. Ake ngenze kanje, isiphiwo asilona uhambo, i-instruction yokuhamba efanele iqale ngoba sekukhona othe hamba, hhayi ngoba unesiphiwo. Noma hlabelela izulu liwe, uma kungakashiwo ukuthi go and record, you must not go, because ma uyohlabelela ke manje so uhlabelela esizweni sonke, you are now accepting izimpi zesizwe ongaka-equipelwa sona, ngoba wena unikwe isiphiwo, wena wothatha isiphiwo wasisebenzisa. That is why sinabantu abahlabelela kahle nezimpilo ezi-corrupted, ngoba bangena baba-exposed ey'ndaweni prematurely. That is why umuntu umisa imvuselelo ka-30 days. Kulo 30 days bamithe labantu abeza le mvuselelweni. Hhayi bamithiswa ngumongco, bamithiswa ngumfundisi nethimu yakhe. Ngoba ngabantu ababeney'mphiwo zokuya kubantu heaven yakhaphalaswa. Kodwa abantu basebafikile kubantu abangaba nama-fruit, ngoba ama-fruit, isihlahla sibi nama-fruit prematurely, kodwa siyakwazi ukuba nama-gift prematurely. Yini i-gift? Ngama-leaves. Uyabona, siyaqhakaza, sitshala izolo, siqhakaze kusasa, kodwa izithelo zilinde i-maturity before zivela. Now but when you go out before time, i-gift ayinawo amandla okukupreserva ezimpini, upreserva zithelo ezingama-result e-maturity. Awusumela kanjani namhlanje? Now when that man has went out for God, when that man has been called by Jehovah, wamkhipha uNkulunkulu wahamba, lo muntu kufuneka azi into ayiphethe. Asekhona abantu abangizwayo? Kushintsha iy'ntela zokushumayela, angashintshi lo muntu. And ngakubona umfowethu wangibuza lapha oPhongolo, wathi bangimemile khona ngephasika, wangibuza wathi, "Uzoshumayela namhlanje noma uzokwenza lento yakho yokukhuluma ukhuluma noma uzoshumayela?" Ngathi mina, "Yini ukushumayela?" Wathi, "Mina ngifuna ukuyoshumayela." Manje wena uyenzi lento, wena uyakhuluma. Yabona, mina ngifuna ukuthi uyoshumayela futhi isikhashana esincane, athi 1 hour, athi 1 hour, maybe 15 minutes, 20, athi ngishiye inkosi ibusise. Manje ngiyeza lapho kwephongolo lapho bakumeme khona, kodwa ngifuna ukutshela, uzoshumayela njengoba last time 3 days wonke awuzange ushumayela, wawukhuluma khuluma. Ngathi le ukuthi ngiyabuya namhlanje emgajwa, ngizawuphinda ngikhulume, phinde ngikhulume. Nami ngiyakuthanda ukushumayela, kodwa ngikuphiwanga, ngaphiwa kona ukuthi ngixoxe, ngizafike ngixoxe kuphela i-hour no-half. Wathi, "Yo, ngiyaya ngoba ungokwakithi." Uyafika, ngifika nonkosikazi wakhe, naye umfowethu uyashumayela, uyavangela, ufika nonkosikazi wakhe, siyakhonza, siyakhonza, siyakhonza. Ngelanga lesi-3 manje ivusele iphela, siphuma ngaphandle, uthi, "Yawe mfana," umkakhe athi, "Hey, thani ya wena bishop, uyahlula lo muntu ngokushumayela." Athi lo, "Yeyi, akashumayeli lo muntu, lo muntu uyakhuluma lo." Sengithi kubo, "No, asiphiwani into efanayo, asehlulani. Umfowethu uyashumayela, mina ngiyafundisa. Akangehluli umfowethu, nami angimehluli. Ukuthi esi-operate kanje, uyaphana mangenzela omunye othi uzoshumayela, ngiyavutha mina." No, ngiyamuzwa, ngizomlalela kahle mase evutha, uzoza sengivalile. Haleluya! Because lento nami ngayinikwa, ngangayithandi kahle, ngafuna enye, yangafika, agcine ngiyithanda, agcine ngiyibambile, agcina ngihlezi. Kwabuza omnye umama emelapha izinto yakhe, ngibakhokhisa imali eningi kakhulu, wabuza wathi, "Ushumayela nini uma uzosikhokhisa?" Ezingalunganga. Wathi lo baba unganibeka lapha beyashumayela, wathi akashumayela noma hlekisa abantu kuvala inkonzo. Ngeke sikhuphe imali engaka, kuhlekwa nje. Maqeda ukuhlekwa kuvala inkonzo bese kuthiwa sikhokhele imali. Hallelujah. You must know what you are carrying. And you move with what God has given to you. Now lalani ke makhona. Uma kunabantu abathi bafuna ukulandela mina, akufanele ngibe ngilandele impumputhe ekhaya. Uma uzolandela usithola fanele umlandele mpumputhe ekhaya. Uma ulandela ubishop usumlandela mpumputhe ekhaya. Sit down with your family. Nixoxe ukuthi nifuna ini emthethweni kulento yokukhonza. Nithi maniyithole into because destination must be clear from the point of departure. Mawuqeda uku-involve uNkulunkulu ukuthi baba nali ibandla lasePower sesilitholile sifuna ukulilandela, uyasi-endorsa yini wena ukulilandela? Hayi le nto senishayile lapha ngizothatha ama-membership form after 6 months masinento esingayiboni ngaso linye sengiyahamba. Wawuyaphi kanti? Ake nisondele khona, ngifuna ukunitshela yona, ngithi ngini-crack amakhanda ngwani. Nike nibone ke bazali bami bakudivosa umfundisi nokuba isonto liphele, isonto lishubile. Ngitshela ngamabomu na ukuthi ngicabanga. Uhlanganiswa yini umzalwane ne-divorce yakamfundisi? Amane mane mane mane. Angikujoni ngizekile. No, ngeke ngize ngikhona ngobaba noma sebahlukene. Ngifuna ukuyofunela isonto mana wo. uNkulunkulu akazwani ne-divorce, nami ngihamba nawe. Kodwa lele verse lithi, "That which is combined by God, let no man put asunder." Manje nitsheleni okuhlanganiswa womama ke ngomthandazo nje. Phela ivesi alisho ningahlukanisi abantu abashadile, alisho njalo. Lithi, "What God joined together, let no man put asunder." Manini ke, manini manini. Ngo-2011 kwakwande lento yama-Satanist. Sasiwakhulekela nama-Satanist, siwakhulekela. Yazi ke lapha kunezinto ababeyikhuluma ezayithusa. Wathi omunye kukhona umuntu wesifazane oyi-Satanist olala nalento yabo, ngabe ngo-drug, ngabe izini lezinto, bese azala abantwana abangabantu bangempela. Wayesethi lo muntu, kodwa laba bantu babehamba bahamba njengamadada. Ngicela wonke umuntu acabanga ngumkakhe ukuthi uhamba kanjani. Lelo sisi basepha bengahambi, wathi ngamadada, bantu bahamba phezu kwamanzi, umuntu akahambe ngimbona umuntu. Wathi lo muntu okhulumayo labo lababona uyababona ukuthi banokudrago, banokunyoka noma behamba. Usethi njalo after isikhathi esithile babekwa elusenzeni noma-ke emaphethelweni amanzi elwandle, ibathathe le iphinde ibabuyise isikhathi esithile. Wayesethi laba bafazi basetshenziswa uma kunomuntu kaNkulunkulu ogcotshiwe osingile, basetshenziswa ukuthi sengathi mesefuna umshado engashada nansi into ukuze into ayibizelwe ibe khona lapho nje mhla athola umfazi wakhe nento yakhe ime kusuka ngalelo langa. Baze bathi abantu, "Heyi, wayengeve nento umama usibani bani engakashadi." Wabona bashada bathula wathi du, kanti wanikezwa a designed women from the pit of hell. Mangicela ukubuza, le liyaveza ukuthi what God has joined together, let no man put asunder. Senza njani uma sekwenzeka sidiscover ukuthi usibanibani washada i-Satanist? Sithi uNkulunkulu uyabathanda, baye phambili. Imina ke lento idla lesonto bathi bayangena nje abantu, ithi lo yini anikele kakhulu, ufuna wena baba. Ligade wonke umuntu ongathi une-potential, ngishaya phansi. Ngihlephulela izinto efanele ngaba nginike zona, into ezindala. But I'm saying to you, you must know why God sent you to follow a certain man, because uNkulunkulu akaphenduki. Uma kubeka into bishop, noma kuthi ubishop udivosile namhlanje, uNkulunkulu akaphenduki athi athe ngiyanitshela. Akabe uNkulunkulu ngifuna ukuyithatha lento ngoba lo mfazi wami wabhala nto ayifiki nabafazi. Lento ifika ne-office. Anukuzwa abantu bathi awukwazi ukukhuluma ne-couple eshade ungakashadi ngoba wazi ngosha, bathanda i-office liza ngeringi leyase-Home Affairs, kanti i-office liza ngokubizwa. Before you were in your mother's womb, you are given an office. Ani ngiyakhuluma ngemngcwabo ungakaze ngife, yini inkinga yini? It's my office in work, not my experience, because i-experience yami ngenzeka ngithi ngiyayiveza ingamsebenzeli omunye umuntu ngoba. I-experience yakho might not work to me, but the wisdom from God can work for everybody. When you go to God to seek wisdom about any matter on earth, God will give you something that you will speak. Uthi wena uJoseph uthi bayeke fana ungababulali, bebangeke bayikhone lento. Lento it was wisdom given from God. I get you. Oh God. Now, when you follow a man, you must not follow him because his church is growing. Come to me, come to me, come to me. You must not follow him because he has large numbers. You are wrong. You must not follow him because wathi uyafika wafika bengeke abadlala ugubhu kanti wena uyakwazi ngiyabajoyina ngizobasiza. You are wrong. Le nto yokujoyina sihlale kanje has got nothing to do nokuthi wena usize thina. It has all to do nokuthi thina sinikwe into ezokwenza impilo yakho ibe ngcono. So if you don't believe I have something to better your life, ungilandelelani pho? Because fanele lo muntu obiziwe kule nto esiya kuyo abe nento vele yabahasuphekhetheni yaha esingathi masiyithatha impilo yethu ibe nespeed. Njengokushumayela nje fanele kube nespeed esehleka sisuka epulpiti siye ey'mpilweni zabantu. Oh my God. Fanele kube nespeed ezinye zezinto ezibhekene nazo awukwazi ungitshela, kodwa njengoba uhlezi lapho ngimi la sikhuluma kanje fanele iphume into kimi ezo-address imeko yakho. Uthi uyaphuma kusasa uthole ifoni call yento ekade kuhlupha kwenze njani bewuhlezi ulalela umuntu ofaka izinto zokushintsha impilo yakho. Kwazi ukulandelana mahala. But now there's a problem that happens in the pulpit. Uma umuntu esepulpit engakanikwa lutho, naye egcine esandisa isonto ngomuzi wakhe. I think this is a mistake abafundisi abayenzayo. Khona umuntu kuyamlandela namlandela umuntu lo muntu lona isonto kuye nguye nomkakhe. Alikho isonto lapho kunaye nomkakhe. Bayayisonkela, bayayimeshela, bayayiswenkela, bayayimeshela noma kubuka amapeji abo asebenza nokuthi is my wife, oh, is my wife. Bonke abantu ababathanda bathi bathanda mase bagqoke kanje. Leyo nto ke vele uma behlukana funeka ibhidlike ngoba nababiza ngale nto eningiyo mane ingaseyona funa bebhidlike. Kodwa noganiwe noma enomfazi omuhle fanele ngakhohlwa into ayithunye cabanga kwathunywa lo mfazi. Abantu bakhe bedle entweni ayinikezwayo, hhayi ey'ntweni anazo. Noma sehamba ngama-Range Rover engakhohlwa akathunywanga i-Range Rover, wathunywa into ayiqhubeke ithi cash out ukuze i-Range Rover noma ingashayisa kodwa into engiyiyo yilokhu ayishayisanga ukuze umuzi noma washayisa kodwa into engiyiyo ayishayisanga. Uma ngabe imeneja ka-Eskom uzukhohlwa le nto wayinikwa ukuze Eskom uma uretrencha ingashayisi into oyinikeziwe. Yima lento ongema ngayo abantu bekhona, ongema ngayo abantu bengekho. Yima ngento ongema ngayo umntakhe ekuthanda, ongema ngayo umntakhe kulahla. Yima lento kaJehova. Yima lento kaJehova, yima lento kaJehova ukuzolandelayo kumcacele ukuthi akayile khona kumasophiza akayolandela iy'thandani, yolandela abantu abanento esezulwini. And now our fellowship is not exempted of tests, trials. Bonke ubudlelwane buyathestwa. Khuluma nami bazalwane bami. Bonke ubudlelwane benza njani? Niyazi nje ibandla mawubizelwe kulo uthi nje mawufika vele kube ney'nkinga. Kanti kula ubizo lwakho usathane urobha ukuthi fanele uve ney'nkinga ey'ngaka ukuthi niyekele lesonto. Every time umuntu ma usathane efuna ukumdestroya umkhipha kubantu abayi-predestined association ngoba ecabanga ukuthi ngidalelwe yilaba bantu iy'nkinga, ebese uyakubaleka kanti uyabaleka nje uye endaweni yokufa. Na umbuzo uthi, why do you have to follow a certain man? Okay, umlandelelani lo muntu omlandelayo? Nisekhona yini bazalwane? Ma ake ngibuze ke ama-power faith ukuthi njengoba sila ebandleni namhlanje, what is our purpose of following the bishop? Kukhona abanye abalandela ngoba usabanikile opportunities to to perform their duties on your pulpit. Bakulandele ngoba bawoshemene. Mina ngazi esontweni, esontweni ngathi kunomuntu othakathayo. Abantu bathanda iy'khundla zesonto kodwa futhi abaholi. Bake baxabana abantu bebanga ukuthi ngikhishiwe bengiwushemene. Ushemene uwenzani naloyo? Uyahola mali njengoba ushemene ngoba uma ushemene imali siyifuna kuwe number 1. Ngisekhona bazalwane esontweni. Now umuntu olandela ibandla kufanele abe nenhliziyo yaleli bandla alilandelayo. Ngicela nisondele kimi. Ibandla akuzona igitara lezi, ibandla akulona pulpit, ibandla umuntu onikwe umbono. Ibandla akulona ikomiti. Bakhona abantu ekuthiwa ikomiti noma labantu ekuthiwa i-leadership abazi ukuthi ungaze ubakhethe bayikomiti bashintshe belawule umfundisi bethi akwenziwe ukuthi kwenziwe ukuthi kusho abantu nje abanormal yabona. Abantu abazi ukuba ikomiti into yokuba njani, bazi ukuthi uba ikomiti into yokuthi ube nombono. Abathuli uma kuthiwa nje ikomiti lo muntu unakuyafika nje kunabantu abagoloza nemali yesonto bathi hey yazi ke ngashumayela eMpumalanga kwathiwa umama uphethe zezimali zesonto akafuni nemali, umama akafuni nemali yesonto labantu. Nakazi namasontweni bishop kwenziwani, ngubani umuntu angasuke ekhaya lakhe azogoloza nemali yesonto lakhe? Ngubani ungakanani lokhu? Ngathi akangisukume mina inkomo. Ngibona ukuthi indoda enganani memile lo muntu ekuthiwa akafundi imali esonto lami ami ngicela asume ngifuna umbona. Kuthiwe hayi manje baba uMthethwa usase-ofisi akakakhoni ukuthi umabhishobhu ukuthi aku-authorize mana kanjalo le mali awuthi kuyizuza ubaba uMthethwa use-ofisi aphume uMthethwa e-ofisi azothi I don't understand what is 1504, please explain to me. Ha uMthethwa wayekanti kanti ufakwa kuphi laphana imali eyipika Mthetho? Bazali bami, as i-leadership yebandla niyingane zomfundisi wenu zokwenza umsebenzi awusebenzayo ube lula. Hayi ukuthi ngimile office lapho engime khona ngilinde umuntu kuthiwa uzophuma 3 hours authorize le mali iphume. Makunehlula lokho ngizayigada ngento le mali. Angijabulile ngibona uMsholozi ayikhetha yena ukuthi enguye ophethe iy'mali ze-MK. Ngathi mina uMsholozi isikhathi sokuncenga abantu akasenaso. Uqondile manje. Ya, iphathwe nguye uMsholozi nemali ngoba nguye umnikazi wale uyazi nje lapho afuna manje ngithenge kuthiwa kunomuntu angazi ose-Eastern Cape foni yakhe ayingeni frank. Ah! Ngathi ngelinye ilanga ngiyoshumayela esikhothe abantu bakhona bangishiye edolobheni angibathandi kahle abantu basesikhothe bangishiye edolobheni bathi mana bamfundisi siyabuya kwaze kwashona ilanga ngihlezi etown hall ngilinde abantu nemali abantu abasabuyi selithi kimi le-security lapha e-town hall sengifuna ukuvala mfundisi ngithi ngivala kanjani lapha ngilinde abantu beza nemali yabo kuthi cha sesikhathi sami sokuba manje ngiyafona amafoni abo awasangeni. Afonele kusontweni la ngithi ngathi ngifona lo mama uphathi mali ngicela nkosi yami ningifake 1000 lokugibela ngibuye labantu basesikhothe bangishiyile. Kwathi lo mama imali asinayo esinayo ngeyesakhiwo ngathi ngisho yona. Shintsha legama elithi sakhiwo ubhale ukuthi pastor taxi. Bese uletha le mali. Ngoba mina njengama I don't understand ukuthi kunisizaphi nina ukuba nemali yesakhiwo umfundisi wena afile afele esikhothe. Ngayo imali yesakhiwo ninayo impela ngifile ke. Isakhiwo sami senzo sakhala. Angiboni ingcono sihlehlise indaba yesakhiwo kulunge mina. Because as much as ngicela ningalale bazali bami, as much as lento engishoyo ingabonakala ngathi lento ukumosha imali yesonto, a lento iyenza lento efanele iyenze ngoba isonto akusile indonga ngimi unumber 1. Masikhuluma ngepower of faith, khuluma ngobishop, that is number 1 church. Uma engasekho isonto. So ake sithi yena unenkinga kwakhe yathi hayi inkinga le mali seyihambe yayosiza kwakhe. Yebo mana manginenkinga kwami ngqo straight kunento engenzeki kwami nizoba naye umfundisi osound and soap msawudlala ngeke ngibe nomfundisi osound and soap ngixakwe nje ngenza kwami asihlebulani imali yesonto siyolungisa lapha kwakho nizoba nomfundisi nina. Kusho mina ngiyamtshela abazali bami noma ungaqasuka uyophinda ungone nini. Uthi omunye siyaxoxa nje sikhuluma ngale nto zeyimali zesonto. Mina ngithi my belief is that when the pastor is okay. The church will be okay. When the leader is not okay, the church will not be okay. Okay. Nisekhona bazalwane? Nisekhona esontweni? La ngifonela abanye abazalwane 30 kilometers away from la ngihlala khona. Bathi mfundisi siwu-9 siphumile esontweni sicela uzosiphatha ngithi mina. Niphumelele esontweni aphuma naze naba inqwaba mani nabo naba u-9. Seyisonto liphelele musi nabantu abawu-9. Ngiyabona sithole ngithi laphaya bazawuphatha mina labantu abawu-9 bazophatha mina. Phela labantu sebamunye mina ngizobafica bavele bewu-9. Bese mina ngiqhamuka kuthiwa nangu pastor wait. Hayi. Abantu bawenziwe i-meeting la. It will be me against nine. Ngithi hayi, ngani ngitshele niphumelele esontweni yenu. Athi sine-problem lapha umfundisi wethu ufike adlele emalomile lekuthiwa i-freebie ajike adlele kuthiwa i-type ajike adlele kuthiwa ngama-pledges ubaba yonke into ekuthiwa imali uya futhi-ke lo hhayi akanayo isalary ngithi nami bengizayidla nje i-problem kapastor wenu nami is the same ngeke ngikhona ukuzonirescue ngoba le nkinga niyibalekele nizayithola because a sound church must have a salary for their pastor and then have monies for other things musa ukuthi ubaba udla imali yomnikelo engenayo nimnika yona njengesalary kanti nithi adlele namani ngoba ibhayibheli toshumayela akaphile khona la ekushumayeleni no, that is a straightforward matter. Ayisengashiya leli sonto into engihambisayo ukuthi lo baba wadla imali yesonto iphe yakho kwakufanele ayidle. Mina ngifuna sikhulume ukuthi lo baba simnika 20,000 uyeka le 20,000 wadla 10,000 yethu sisoqala ukukhuluma hayi ukuthi akaholi lutho udle 5,000 thina simbambele i-meeting 12 hours hayi makunjalo bethuna naye lo mfundisi afike nami kule meeting sikhuluma sesishesha sesithi siyaphuthuma nkosi yami sijayile sicela ushemeni wale meeting bathi nangu ushemeni bese sithi wena shemeni sowuxoshiwe esontweni sicela laba abanye abasele ngubani oyishemenayo futhi meeting. Now listen to me. A problem, we follow a man we don't have a heart for. Number one, Lord. Number two, we follow a church we don't have a heart for. Uyazi Bishop ukuthi ukukhonza nabantu njengoba hlezi kanje abakulive babuka intshumayelo inkozi yomunye umfundisi kodwa bahlezi nawe la. Wena beze kuwe ngoba useduzane but inhliziyo yabo ayikho kulo msebenzi owusebenzayo. Uzwa le nto ngathi uyayiphusha iyasinda kanti uyisebenza wedwa le nto. Bonke labantu ababona bahlezi la inhliziyo yabo ikwenye indawo and the Bible says where your treasure is your heart will be. Ubona kanjani ukuthi iy'nhliziyo zalaba bantu azikho la esontweni? Indlela yokuqala yokubona isikhathi kufanele imali yabo isukume ize esontweni yesindwa sindwa ngamajoka ubona hayi le mali yini kezina no hayi ukuthi amakhono awanayo imali abanayo inhliziyo yomsebenzi eniwenzayo. Sondelani kimi ngikhulume, sondelani kimi phela mina abantu abawu-2 ubashiya bathiwa bashadile bahlala emkhukhwini bangakhi bazali bamkhulumana ngikhaphula angithi awuyabuya emva konyaka labantu sebane-6 rooms bangaki labantu i-development engaka kubantu ababili yenzeke kanjani? Sibangaki la esontweni? Otshana siwu-50 sibangaki la esontweni? Sihlula ipulpit leka-3000 sengisho mina nina ama-power ngithi lini ipulpit ngisho leli abanye bathi ke lo baba mhlawumbe uyashumayela ngisho leli angithi akubona liphansi aliphelele bane mali elida nikhona esontweni noma seniphumile ngisho nina ngqo njengoba nilapha nje kuyangihlula ukuhlala lapho phansi nibuke ukuthi ezinye izinto siyibekela enye siyibekela ifuna wathi kuyangihlula niyibone kodwa ngakho njengoba ngikhuluma sekwaba ne-6 room niwu-2 kodwa such a great development yini pho siwu-50 isonto lethu lingadevelop angamane nikhulumani kwenzenjani? We do not have a heart for our church. Nenhliziyo nezinye izinto khona la esontweni abantu ingakho kuze abantu bafika berecruitana ngey'ndaba zabantu uyalandela ushipa kuthiwa lela linendaba ethile nazo ukuthi ezinenhliziyo yayo kodwa inhliziyo yomsebenzi owakhiwayo asinayo ubona ne-development ayikho in our churches kwenze njani abantu bahlezi bashintshe iy'moto kwathiwa sowahamba nge-Raptor kuzathiwa sowahamba nge-Range Rover ngiyakuzwa lokho i-development enhle kwenze njani pho lapha khona niwu-70 niwu-100 nema nje kangaka nihlulwe ukuthi aninayo inhliziyo ye-fellowship iy'zathu zenu zokulandela zi-wrong. Madoda namhlanje ake. sifunda ivesi mhlawumbe ezasilamulela ngathi ngimshaya kakhulu hayi ngeke. Nami angifuni ngalo. Ake ningifundele uNehemiya 4 verse 6 ngeke hawu. Anishaya kanjani amadoda? Chapter number 4 verse number 6. Ikhona imvana eye yahlahla ngenxa futhi yabona ya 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 ayibona yenzani mana ngicela usafikela ngifundela uvesi number 6 yena wodwa nje. Sase sivusa-ke ugange. Lonke ugange lwahlanganiswa kwaze kwagwamanqa, ngokuba abantu babenenhliziyo yokusebenza. Awuphinde uthi ngokuba, funa lapho ngokuba. Ngokuba abantu babenenhliziyo yokusebenza. Kodwa nophethe lesingisi yebo kuthiwa i-amplified. Eyi bantu abasha. Abantu abasha bakulesonto bake bangijabulise. Ngicela umuntu ongifundele i-amplified. Eke ngizwe umuntu ophethe i-amplified. Akaze kwamnandi e-power of faith madoda. Power of life. A power of life. Light. Verse number 6. Funda. So we built the wall, and the entire wall was joined together to half of its height, for the people had a heart to work. For the people awuphinde lapho nje. For the people had a heart to work. Yeah, kube nje bekuyi amplified lapho sifunde kamnandi. Oh yeah. Ngoba lapha amplified befuneka isho lento for the people had a heart and a mind to work. Is that one? They had two things for the work. Number one, Heart. Ayizocela likude kakhulu. Number one, they had a heart to work. Number two, they had a mind to work. Uyabona uma uke wasonta nabantu abathatha lezi zinto zowu-two banika i-boyfriend bese baye esontweni ezingekho lezi zinto. Uyabona uma usonta nomuntu othathe lezi zinto wanikeza umsebenzi wakhe wayeseyaya nje esontweni ngengqondo wathi le ngqondo wayishiya ekhaya nenhliziyo wayishiya ekhaya wasuletha isidumbu esontweni. Hhayi isonto lakho lisenza kanzima. Nizawusonta 12 years nihlula i-microphone. Ningilalela? Manje ngiyayitshela i-microphone iyi-3000 kunzima kubantu for 12 years ukuhlangana ku-3000 rand. Uma uthi uyamtsheka ekhaya lakhe sewadevelopa amasofa kangu-28000. Angilwi ne-development ekakho, ngikutshengisa nje ukuthi uyakwazi ukwenza i-development ukuthi ngapha awunayo inhliziyo nengqondo. Hayi ukuthi isonto lesintu Nkosi yami sengaliyeka mina leli sonto lethu sengahamba kulo ngoba sengisonta lapha kuno-red carpet khona. U-red carpet awuhlali esontweni, u-red carpet uhlala eMarabastad. Ningixolele ngapha angazi udayiswaphi. Uhlala eMarabastad kuhlangana abantu abanenhliziyo yesonto lapho bahambe baye eMarabastad uyababona ntambama nabo babuya ngebhasi baphethe u-red carpet. Wena ufuna ukusiyata sinawo u-red carpet kanti ku-red carpet siyawuzana ngoba u-red carpet useMarabastad. Anihlanganyani nibe ufoni osilandela wona nibe nathi siyawuthanda singajabula sesihamba phezu kwawo. You do not have a heart and a mind for what you are following. And if you don't have a mind and a heart for what you are following, zonke izinto ezenzeka khona zenza kube buhlungu kuwe bengathi i-attack ngoba inhliziyo yakhe ayikho khona. Lalela bazali baba. When we talk about the heart, we are talking about love. Somebody say love. I love my leader. Say it. I love my church. Say it. Now, iBhayibheli lithi uthando lusibekela inqwaba yezono. One of the things eyenza umuntu balushawa indoda yakhe bathi nakusasa umbona baxolele babuyelele. Uthando abanalo for each other. Baze bathi look what you make me do. Bathi you see because I love you I beat you. Nalo munye lo uya understand that yes I know it's pain inflicted but it's love, it's love. When you have love for your church, izinto ezenzeka khona ezibuhlungu kuwe ziyakwazi ukungabi zinkulu kunothando lokusebenza ngoba likho ibandla elingeke nihuzulane khona. Ungabe uhuzulana abantu beyi-couple, how much more thina singazani. Uzothi ubeka umbona ucrush omunye, it does not mean. leave the church because you did not join the church for your opinions to be heard. You joined the church for the grace upon the man to work on you. The man is still there, the grace is still there. Your opinion was not taken. You put it down and you sit down with humbleness. You say, "Next time they will listen to my idea." It's not about to be heard in the church. Kodwa lento yokungalalelwa iyakwazi ukuxosha abantu esontweni ngoba asimlalelanga kanti sasingezange uzolalela yena lapha. Ulahlekelwe uthando. IBhayibheli lithi ngey'nsuku zokugcina kuyokwanda abantu abapholelwa uthando. When love is called, there's no way you can lead that person ngoba lokhuluma uthi ukhulume kabi wazi ukusebenzisa igama elithi yakhuluma nami nokuphole uthando. Ngisekhona, bazali bami? Niyazi ukuthi abantu uma bethandana uyakwazi owesifazane ukuthi athi endodeni yakhe, "Uyahlanya wena," bahlele. Uyala ndoda uma ingasenathando bakathi, "Wena uyahlanya," uthi, "He, hayibo," ngoba ngize ngasho ngismayila ngihleke ngikhombisa ukuthi ngiyamdla, athi, "He," uthi, "Ngenza njani?" Ukubona ukuthi indlela ayizwa ngayo akusiyindlela engisho ngayo. Ufane manje ukubona ukuthi, "Nkosi yami, bengingasho," akuthi, "Hayi, ngifuna ukuphila igama lakho," uthi, "Ngenza njani?" Ngithe mina uyahlanya, athi, "Ngicela lento siyiyeke khona la." Kudala futhi indlela yokuhamba nomuntu, kodwa manje nawe u-too good to be true. Akazi akuyeka kanjani, uza kulinda ngelinye ilanga ukuthi, "Hey, uyazi wena ncama," athi, "Nxakile." Kuphole uthando. Sondelani kimi, sondelani kimi, sondelani kimi. UJona makasemkhunjini uthi uJona labambuza ukuthi, "Ya, vele nginenkinga," nasebambambile ukuthi, "Ya, vele nginenkinga." Bathi, "Manje isolution, Jona, yini?" Uthi, "Isolution ukuthi mina ngingene la lwandle, mara hayi jumpa nina, ngithatheni ningifake lapha elwandle." Now lento njalo ngifuna ihlale ngimangaza ngoba lento wayibona yena kangeni ngami lo baba athi, "Manini ngingene nje elwandle," fela athi, "Baba, yini?" Cha, uthi, "Ngithatheni ningifake elwandle," kodwa le solution yokuyolwandle ifika naye. When you look at the church, ubahola abantu basesontweni, kunabantu abawu-4 abafuna ukuhamba le nto abazi bazaphuma kanjani. Bathi, "Ngifuna ukuphuma emnyango," bathi, "Ngithatheni ningikhiphe emnyango." Bamthatha uJona bamphosela. Uyazi uJona ufunani? Ufuna makafika phambi kwaJehova, makathi, "UJehova, awuyanga ngani wena eNinive?" Athi uJona, "Hayi, benza kanjani ngoba ngithathwe ngabantu abanamandla emkhunjini, bangiphosa phakathi olwandle? Mina bengizoya kube bengisazihambela lapha, ngathathwa ngabantu." Because when a person fails to follow in the movement of God, ufuna ama-reasons ukuthi usibani bani wangiyekisa lento, usibani, kanti cha, lo muntu nimfika una 6 months ufuna ukuyeka. Ulahleke the heart and the mind of following. Asililandeli isonto, bazalwane bami, nge-keyboard. Isonto sililandela ngoba sibizelwe to follow, and we use our heart to follow the church. Now uNkulunkulu ke, bazalwane, usebenzisa abantu ukuze ibandla lakhe lithi maximize. Somebody say maximize. Eyani the heart? Le nhliziyo iza nezinto eziwu-3. You will bring willingness of heart. Somebody say willingness. Somebody say willingness. Wenza izinto ngokuvuma kwenhliziyo when you follow a church because of the ordination of God for you. Uba ne-willingness to do so. The day uphelelwa i-willingness, kumele wazi ukuthi ungenise isitha ekusebenzeni ibandla ngoba kuwena kuphele ukufisa, kuphele i-willingness. Niyazi ukuthi ukuphela kwe-willingness kusho ukuthi ngoLwesithathu ngeke u-attende enkonzweni kodwa ukhona uhlele ekhaya. You are growing cold in the willingness. Lalelani, bazali bami, uNkulunkulu uzolakha ibandla. Khulumani, uNkulunkulu uzolenzani ibandla? Kodwa ulisebenza elakha ngathi with our willingness of heart. Now the question is, zikuphi inhliziyo zethu njengoba silapha thina? Ngiyazi bonke abantu bazothi sila. Number two, their heart contains commitment. Somebody say commitment. Are you committed to your church? Yini commitment? I-commitment ilento ekwenza ube khona esontweni noma ngabe isimo sakho singavumi esesontweni. Noma kungathiwa uhlulekile ukuba sesontweni ngezinyawo, ube sesontweni ngengqondo. Ningizwile? Noma ngabe kuthiwa unikela ama-1000 ungenalo i-1000 kodwa ulinikele ngengqondo. Ningizwile? Kunabazalwane, Nkosi yami. I say to people, uma bandleni kwenziwe into ungenayo amandla okuyenza, yenze nabo ngenhliziyo yakho ukuthi baba, njengoba bebhizi behlanganisa lesa speaker siwu-4000, ngiyabathandazela abawuthole lo 4000. Anginawo mina, kodwa ngifuna bewuthole. Lithi iBhayibheli, he gives a seed to a sower. Ngamanye amagama, uba yi-sower ungenayo la seed, uba yi-sower by heart, ukuthi mase kutshalwa ithini inhliziyo yakho ngale nto yokutshala. And every time, wherever I go, abantu abacomplaina ngokutshala ngabantu abangenayo imali yokutshala. Ngizawuphinda futhi, abantu abacomplaina ngomnikelo ngabantu abanganikeli. Akuhlangani ukunikela nokucomplaina, akuhlali ndawonye. Noma ungamthola umuntu ku-social media athi abafundisi banikelelelwa esontweni, kunikelelwa, lowo muntu akanikeli, akacomplaini ngezakhe imali, ucomplaina ngezabantu. And that's not being caring, that is jealous. Basayithatha siyinike yena le mnikelo. Ungambona kajumaJuma ebonga uNkulunkulu ezongena emotweni, more especially professionals. Abantu abaprofessional abanikeli. Ngokwe-experience yami nje, abantu abaprofessional banjani khulumana esontweni? Ungajabula ukubona ungena, yazi, othisha, wajabula ukubona kungena othisha esontweni begcwala, ubona amanesi atheleka, ubona kutheleka amaphoyisa, ukuthi ha ha ha, isonto lenzani, isonto isonto lokhula. Cha, wajabula uthola imali lapho, imali uyithola kogogo, wena uthole kubantu abahola imali yeqolo kuphela. Wajabula lapha yakuthiwa ka-professional khona. Uyabona, uma ungathatha imali ye-offering, maqeda ukunika 300, uphe nje inesi, uthi mbesi yabo, heyi, angajabula kuze kube kusasa. Asuma lo mntwana uyabaleka, ngiyabona inesi. Now uzweni bazalwane bami, ngizweni bazalwane bami. Now, commitment to the things of your local church. Somebody say commitment. I-commitment isho ukuthi lento ngiyenza nangenhliziyo noma amandla okuyenza ngingenawo, ngoba asilona ibandla ngoba sine-affordability, one. Number two, asilona ibandla ngoba sikwazi uku-attend iy'nkonzo sonke every day uma kuney'nkonzo, kodwa silibandla ngoba simunye ngokwenza. Noma ngabe useLimpopo, uthi ekhaya kune-conference eqhubekayo, nginayo ngingekho. It makes us a church and it makes us win because we are together even when some of us are not amongst us. Yile ekuthiwa i-commitment. When you are committed to something, it means you live with it in you, in your system, noma ngabe awukho lapha ekhona. Bazobiza abantu abanabantwana, you are committed to be a mother to your child noma se-Cape Town e-university, usuke enawe in your system. So when you have a heart for the church of God, it means you are committed to it, you have it in your system noma ungekho phakathi kwalo, kodwa liyazi nalo ukuthi liyakwazi ukuphila kuwena. Now ibandla liyemukelwa njengoba la usuke emukela uJesu. Iproblem yabazalwane nje, bazemukelela uJesu esontweni, bayavisitha, kodwa banama-membership form, abalemukele ibandla labo. Okay, number three, it is then sacrifices. Chapter number 9, Act. Cela ke sifunde lapha. Ngizabathi ivesi lokugcina yedini. Ngidila nokulandela. Why are you following a certain man? Why are you following a certain church? Why are you in this church? Walikhethelani leli bandla? Ungaphuma bakwenze njani kuleli bandla? Ungaphuma uma into owalikhethela yona ungasayitholi. Yini owalikhethela yona? Izenzo chapter 9 verse. Oh my God. Ngicela ke sibuke Izenzo chapter number 9, siyofunda khona uverse number 6. Ngisebenza ngoverse 6 namhlanje, sihloko sami. Awufunde uverse 6 ngizwe. Verse 6. Yebo. Kodwa vu Preach right. It will take people to different destinies. Therefore, I call the church to go back to the power of the word. Because when we come back to the word, lona izwi lithwala abantu bamekisa kuma-destinies. Lalelani bazali bami. Ujoyine ibandla. When you join a local church, make it a point that you are joining this church because the church is ordained for your life. Join up lapha. Awuhlanganise lapho, uhlanganise lapha ngazi ngoba sengifuna ukuthandaza. Ukuthi njengoba sesizothandaza. 1 2 sound testing, Jesus, fine. Uzoshada ke wena, uhlanganise into ezinkulu kanje. Let me say this, bazali bami, as I'm moving away now on your pulpit. Sengiyavala. UNkulunkulu kaselwa abantu kuma destiny. Uyazisela. Okay, ngilalele, bazali bami. Lento esiyenza la ebandleni, njengoba manje sifundisa izwi. Omunye uthi labantu abasontayo basizaphi lento yabo yeBhayibheli? Bahlala bakhuluma i-hour lonke bakhuluma ngeBhayibheli. Lalelani. Izwi lenkosi masilikhuluma la, lithatha umuntu okufuneka abe yiloya, lihamba naye, limbhekisa evet, liyomvulela ispace selo. Angikakhulumi kodwa mina ngelo ngikhulume ngalo. Lona mina ngikhuluma lona lithatha umntwana phansi ongena-bursary, lihambe naye liyonoka ka-Eskom, lithi umfundisi walo mntwana ufuna i-bursary. Bathi la ayikho i-bursary. Ithi le nto izawuba khona yalo muntu ngoba ngithunywe ngabaphezulu, ngithunywe ngabasezulwini. Uzothiwa kulo mntwana othola i-bursary. Angingasho lutho mina nge-bursary, ngikhuluma izwi. Lona izwi libamba umuntu ngesakakaliswa. Ibhayibheli lithi izwi lakho, Nkosi, liyisibane enyaweni zami. Lenzani enyaweni? Ngesikhathi likhulunywa liwele enyaweni zabantu, libahlele mpela amagebhugebhu, libheke nabo kuma-destinations wabo, libheke nabo kuma-destinations wabo. Now when you have a church, you have a place that will take you to your destiny no matter what. Adaboshana makobali yasatana. The only thing engakwenza ungafiki ukuzonda umuntu oshayela lo mkhumbi owunikeziwe. Uthi mina ngimphiwe ubishop kodwa uhlezi la, ngeke ufike. For the Bible says he who receive a prophet as a prophet. Ngoba abanye bayakwazi sithola ukwemukela as a friend when you are a prophet. They don't receive what belongs to the prophetic. They receive what belongs to friendships. Oh my God. Oh my God. Namhlanje ekuseni bengikhuluma nomama ongizalayo ukuthi kuyena ngithi kuyena, yazi wena, lezi zinto zobizo zifuna mase sikhuluma ngazo sinawe, ungabi mdala wena. Mama soyikhuluma le nto umdala, ngizokuyeka mina ngingasayisho le nto ngoba lezi zinto zobizo zafakwa ndulo ukuze mangikhuluma ngazo zithatha abadala abano-60 years zibase kuma-destinies wabo, zithathe abancane abano-16 years zibase kuma-destinies wabo. Your heart must be open in your church because your church is given the keys to open for you and no man will close. For the Bible says, "Behold, I put before you an open door which no man will be able to shut." Oh my God. Ibandla akufanelanga kube indawo yokuhlabelela kuphela. Kufanele kube indawo yokuhlabelela kuvuleka amazulu. Hayi, masevulekile kwehla abasezulwini beze phakathi kwabantu. Mabafika phakathi kwabantu kuhlatshelelwa, bafike bavula amatilongo abantu. Lalelani, abami lapha solo bathi libonga ngabantu, libonga yingelosi, kodwa phansi kunomuntu ovalelwe ejele. Kuyavulwa, okay, uyaphuma. Asamahedeni labantu abasonta abasebenza ini? Hayi, la kuhlatshelelwa kumiwe kanje, kuvula isandla kanje. Mina kugaphuka umshado wami ovalelwe enyangeni naseyindumbeni, uhlale esandleni sami. Kuhlatshelelwa kumiwe kukuyi-destiny yami, ihlale esandleni sami. Lithi iBhayibheli nomfana nosimfunda lamahlaka avalekile, bathi khuphuka uye edolobheni uyothola indoda ekuthiwa u-Ananias. Lithi iBhayibheli bawungahlala nawe, uyilalele ikhulume nawe, iyothetha izwi kodwa amahlaka avuleka. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, hayi bazalwane. U-Ananias akakhulumi lutho ngamehlo kaPawulu, kodwa lezi ndaba ay'khulumayo zivula amehlo kaPawulu ngoba umuntu uNkulunkulu amdestinele impilo kaSawula. Bazalwane bami, hayi bazalwane bami, when a man ordained for you is speaking, whether you must reach to your destiny. Ngimemezela ukuthi i-destiny yakho ufuna iyayisondela. Umfundisi wakakhuluma ngokuzila ukudla kodwa i-destiny yakho isondela kuwe. Why? Because there is a spiritual power that is given upon him that when he speaks in the spiritual realm will surrender. Now asime ngezinyawo. Now the question I want to ask, singakathandazi. Who is your commander in the spirit? Uthi loya baba kwani baba lapha ngakithi wayeyisonto sengumfundisi, uthi lapha emasotsheni, very soft, uthi emasotsheni thina sasingadubuli uma ukhomanda ngingasho ngishuthe ngala ndlela khona. Ngathi mina ngeke ngibe isotsha. Wathi lapha noma kuthiwa ama-opponents yena ayadubula. Isibhamu sikhala la nyawo la. Uphuma ne-AK47 uthi bese sibulala ulinde izwe lithi shoot. Ukhomanda wakho bengazi ushuthi ngeke hayibo sesiyafanya shutha manje. Ha? Lingalaleli bazali baba. Uthi yebo baba noma ngaze abaleke ukhomanda uthole ukuthi lapha empini kushisa kakhulu la ngakhona abaleka qashe mina futhi noze liphele ngoba ushuthi kodwa ngeke lwenze ukhomanda wena kahle. Nina ushuthi ngeke lwenze. Ngoba nina nishutha only if ukhomanda shoot. Stop! Ume. Likhona bazali baba. Bayatrainwa ukukholelwa emehlweni nasevoyisini kakhomanda. Abethu singamasoja sisempini abatrainiwe ukukholelwa kithi. Mangithi shoot abahlali bathi hayi khona inhlamvu zizophela. Mangithi stop bayadubula bathi inhlamvu isekhona. Yini amabandla ethangawini wena yilokhu wathakathwa namanje akwehlula ngoba unokhomanda ongamthembi kanti baba lo muntu omthakatha uyezwa khomanda wakhe. Bengifuna ukuthi ake singabi ngamakhola ake sibe ngamasoja avalelene kanje kanti asempini. Kunezinto zemizi yobaba ezizolunga ngoba singamasoja sisempini. Uthi uJobe kanti emhlabeni asikho yini empini. But the problem of a battle, i-battle inokhomanda besiba namasoja asingatha ukhomanda ukuze ukhomanda wethu alokhu asinika ama-instruction kusho ukuthi we must cover him well. Ukhona ufuneka eme phambi kwakhomanda, ukhona ufuneka eme emva kwakhomanda, ukhona ufuneka eme ka-right kwakhomanda, ukhona ufuneka eme ka-left kwakhomanda. Bazali bami, kanti nenzani emasontweni enu? Why abenokhomanda aba-vulnerable, abenokhomanda bacela izinkwa ngaphandle, bacela izinkwa ko-Facebook, kanti nenzani nina la? Ngoba wena ukhomanda.